Ngithanda ukubingelela isizwe samaZulu egameni leNkosi uJesu Kristu. Igama lami nguBongani wakwamiya, and then ngokuhlala ngiseNawane Soweto, futhi ngibuye ngihlale naseThekwini, singabaseBergville, eMazizini, eNew Stand. So ngenza nje just lama recording, ngifuna ukwenza nje ama-recording asheshayo ngoba ngumuntu othanda ukuchaza kweqe. Manje ngifuna ukuzama ukufinqa into engiyishoyo khona izolaleleka ngoba abantu abakwazi ukulalela into edonsayo. Ngisindisiwe ngomKristu, so inhloso yalama video ukukhombisa qala isizwe samaZulu ukuthi sikhona eBhayibhelini, bese-ke futhi ngibe ngikhombisa abantu abamnyama ukuthi sikhona eBhayibhelini, ngibe ngiphikisa amanga akhulunywa ama-black socialist efunzwa lawo manga, abaxhasi bawo abama-socialist liberal white and nama-Arab abaxhasa ama-black socialist ukuqamba lamanga abawaqambayo. Amanga athi ubuKristu bufike nabelungu Afrika, nabo kanye abelungu bayaqamba lawo manga ukuthi kube ngathi ibona abafika nobuKristu eAfrika, amanga lawo. Okay, so zikhona izinto esizosikhombisa kwisintu samaZulu ezikhombisa ukuthi amaZulu aphuma kwisintu noma kwi-culture eseBhayibhelini. And then-ke manje amaZulu abalulekile kodwa wona awazinakekele futhi awazinaki. And then inkinga enkulu futhi ebhekelene namaZulu ukuthi awasaxhumene noNkulunkulu ngezathu-ke ey'thize engicela ukungangeni kuzo kwamanje. Ngifuna nje ukwenza le series kube nje emayelana nokuchaza ukuthi amaZulu akhona eBhayibhelini, alright, nokuthi eBhayibhelini sibizwa ngobani. Ngithi ngikubeke nje ngiqonde kuwo ngqo. eBhayibhelini okhokho bamaZulu babizwa ngoKhushi, siqhamuka kuKhushi. Manje lokhu ngakufundiswa umoya oyingcwele ngqo ngonyaka 2016. Ngangiyifundela iBhayibheli, ngifunda incwadi ka-Isaya isahluko 18. Cathi ngangenza i-research ya-End Times, yokuphela kwey'nsuku. I-research engiqale ngo-2011 eze yaphela ngo-2021. So ngo-2016 ngangifunda-ke ku-Isaya. Manje ngangifika la kwincwadi kaKhushi, hayibo kwa-Isaya 18, angazi nami ivela kahle la. Mayilento eza ku-Isaya 18 ithi, ngiphethe ngesiNgisi, ithi a prophecy against Cush. Kuthe mangifunda la kwacaca ukuthi isiprofetho lesi esimayelana nokuphela kwey'nsuku. Ngobani? Ithi ku-verse 3, ngizocela kuyifunda ngesiNgisi, ithi all you people of the world, you who live on the earth, when a banner is raised on the mountains, you will see it, and when a trumpet sounds, you will hear it. Ithi sonke thina abantu basemhlabeni uma kuphakanyiswa ibhanela phezulu kwezintaba, sonke abantu izizwe zasemhlabeni sizolibona lelo bhanela. And noma ngathini kushaya icilongo, nakhona futhi icilongo lelo elizoshaywa sizolizwa. So ibhanela elizoshaywa kuzwe izizwe zonke zomhlaba akukaze kwenzeke lokho mandulo, because ibingekho indlela yokuthi makuphakanyiswa ibhanela elilodwa bonke abantu bomhlaba balibone ngesikhathi esisodwa. So lesi prophetho sithi ibhanela uma liphakanyiswa phezu kwentaba, bonke abantu abaphila emhlabeni bazokulibona. Mase ibona kanjani into ephanyekwa entabeni mhlawumbe eGibhithe noma kwa-Israel, thina sila eSouth Africa, angeke kuze kubonakala lapho-ke. Therefore kukhombisa ukuthi lesi prophetho sikhuluma ngesikhathi lapho kuzobe sekukhona ama-TV ukuthi
uma ibhanela libhekwa phezu kwey'ntaba sonke silibone ngoba sonke sobe sibuka ama-TV. So and then ngingeke ngijule-ke ekutheni okay, ngigxile kakhulu kulokho bese ngizothi-ke leli bhaneli okukhulunywa ngalo la ingenkathi kukhandwa i-United Nations. Singathi qale ngokuba i-League of Nations ngo-1918 emva kwe-World War yokuqala, and then iba nabo-secretary abathathu, and then yaguqulwa yaba yi-United Nations. Siku-secretary bathi owesi-9 kodwa-ke mina ngithi oweshumi ngoba nowe-interim ngiyambala. So ku-United Nations yakhandwa-ke yona ngo-1948. So sonke lokho sakwenanela ngoba ibhanela phela, ibhanela fanele sazi ukuthi ibhena or i-flag lirepresenta iqembu elithize noma isizwe esithize noma i-organization mhlambe ethize. So i-United Nations iyibhanela lezizwe zonke zomhlaba. So makuphakanyiswa lelo bhanela lomhlaba sakubona sonke ngo-1948 ayisekhona onke ama-TV, zonke izizwe zaba ingxenye yokwenziwa kwalokho. So yileyo part, yileyo ngxenye-ke esikhombisa ukuthi okay, lesiprofetho sekupheleni kwey'nsuku ngoba ibingekho indlela emhlabeni wamandulo kungakabi ne-TV noma ne-radio, ibingekho indlela ukuthi bonke abantu bezwe ngesikhathi esisodwa noma babone ngesikhathi esisodwa uma kukhala icilongo noma kuphakanyiswa ibhanela. Lokho kwenzeke ngoba sekunama-TV nama-radio okuyinto eyenzeka after 1900, especially ama-TV. So now yi-end times prophecy. So la lesiprofetho sizibeka ekutheni senzeka ngalesikhathi ibhanela seliphakanyisiwe phezu kwezintaba. Izintaba-ke, intaba vele iwuphawu lwesizwe. So ngizonifundisa ngezimpawu zebhayibhili ezisetshenziswayo ukuprofetha, kodwa-ke ma ibhanela liphakanyiswa phezu kwezintaba, izintaba yizizwe zomhlaba. So kuphakanyiswa leli bhanela phezu kwezizwe zomhlaba, kusho ukuthi-ke kuphakanyiswa ibhanela elilodwa le-United Nations phezu kwezizwe zomhlaba because intaba imele isizwe. Alright, isihlahla simele umuntu, yingakho nabathakathaka banokusebenzisa isihlahla uma bekuqondile. Okay, kodwa-ke angikho bengisike lijika lapho kwesihlahla sisey'ntabeni. Intaba imele isizwe, isizwe nesizwe sinentaba. Okay, so now yilapho okwangikhombisa ukuthi okay, la kukhulunywa ngoKhushi, and lo Khushi lo, and then kukhulunywa naye ngesikhathi sokuphela kwey'nsuku lapho uJesu sezobuya. Okay, so now ngithe uma ngiyifunda le ncwadi isahluko 18 ngamangala and ngabona ukuthi ikhuluma ngamaZulu. Ngobani? One, ithi uKhushi lo usezweni, uthi manake, woe to the land of whirring winds along the rivers of Cush. Which rivers of Cush? And then imifula yakaKhushi underline lokho, which sends envoys by the sea in papyrus boats over the water. So one, uKhushi lo usendaweni enemifula, and then okwesibili uKhushi uthumela ama-envoys ngani ngemikhumbi ekhandwe ngepapyrus, amahlanga la awakuGibhithe, amahlanga. Alright, uthumela ngomhlanga-ke, or rather imikhumbi ekhandwe ngomhlanga noma iy'kebhe lezi ey'ncane ey'khandwe ngomhlanga, and then ithi ithumela labantu bade futhi banesikhumba esi-smooth, and then nansi ithi basatshwa kude naseduze, far and wide,
to a people feared far and wide, an aggressive nation of strange speech, whose land is divided by rivers. Nanso-ke, one, le nto ikhuluma nge-end times. Two, ikhuluma ngesizwe esisatshwa yonke indawo, isizwe esi-aggressive esithandayo ukulwa, alright. And then isizwe okuwukuthi izwe laso lihlukaniswe imifula. Buka-ke uKhushi ngesikhathi seBhayibhili, uKhushi ube nomfula nje cishe wodwa, umfula odlula kuKhushi lapho esasakhe khona eSudan, uwodwa yiSudan, yi-Nile River. I-Nile River angeke sithi i-Nile River ivumelana nalesi prophet, because lesi prophet sithi whose land is divided by rivers, kusho ukuthi lo Kush akasasekho la eSudan okwakunomfula owodwa. Lo Kush usisezweni elihlukaniswe imifula eminingi njengakwaZulu. KwaZulu Natal imifula ngemifula, and then amaZulu ayasatshwa, and amaZulu ngathi ayithanda impi, aggressive. And then mighty strange speech, kusho ukuthi lapho iBhayibheli likhombisa ukuthi abantu abangahlala eduze kwale ndawo eyayaziwa ngesikhathi seBhayibheli enama language ajwayelekile ngaleso sikhathi, mawukuthi ukwa-Israel, Jerusalem, khona izilimi ezazijwayelekile ezaziwa. Mayithi strange speech, shuthi ulimi olukhulunywayo labo bantu alwaziwa eduze kwakwa-Israyeli. Alright, so nalapho igcizelela ukuthi abantu abakude izosishaya ekutheni la ithi abantu abade futhi abanesikhumba esibushelelezi. Ngokuthi masizibuka thina namhlanje singamaZulu sibafisha namhlanje, kodwa le ncwadi ithi abantu abade. Kodwa-ke buyele emuva ubuke amaZulu ukuthi mangakanani uma ubuyela ko-1800 nangaphambilini. Isilo ucetshwayo ubude bakhe beku-2.1 meter. AmaZulu abemade. Izinto esenze sabafisha hlanganyela nabantu abanjengabathwa kanjalo, sathathelana amakhosikazi kanjalo. Lokho kwangena kuthena abantu bafisha, kanti-ke futhi noNkulunkulu uyakwenza lokho, uyakwazi ukusishintsha isakhiwo somuntu ngesizathu esithize. Kodwa abantu abokhokho bethu bebade, na ungabona abazali abazizalayo most kade kuba abantu abade, cishe kunathi. Kodwa-ke nje amaZulu abantu abade or besibade as ama-Black Africans. Vele yingakho bona mabuyela eSudan abantu bakhona bako-2 meters kanjalo ubude, sibuya kulobo bude lobo. Okay, so now le smooth bahlezi besho abantu ukuthi hey, amaZulu futhi kusuke kukhulunywa ngamaZulu la ahlala ngasolwandle, kuthiwa kuhlezi kushiwo ukuthi isikhumba sabo sihle sibushelelezi. Okay, sikhula nje kushiwo lokho eSoweto. So na iBhayibheli lithi abantu abanesikhumba esihle esibushelelezi, laba bawuKhushi. Cela ugcela la ngoba sekudonse kakhulu. Inhloso bokuthi umlayezo uqala ungadluli ko-5 minutes, but bukani-ke ngishilo ngathi ngikhuluma kakhulu, sengu-14 minutes. Ngiyayivala la and then ngizochaza kancane ukuthi kungani lesahluko uyiza 18 ekhuluma ngamaZulu. Thank you.